Sungaze uhanjelwe iy'ngane ey'ntathu zonke emhlabeni. Uthule ungayikhuluma indaba ngithi mina uma bengazi bengitshela into ezondlula. Lapho sengingondile, sengihlezi ngimanzi nje embhedeni, sengihlezi nje ngimanzi, njalo ngivuka ngimanzi. Ngimangale phela ukuthi ngoba umuntu wami akekho. Kwenzakalani ngempilo yami? As if someone nade kukhona umuntu olala nawe. Ya, bekuyinto ekanjalo. Ngivuke vele isinye sesibuhlungu. Kanti ngizothi ngalobo busuku lobo uma ukusa kwabona uyena. Uma efika uma angangitsheli, vele umnyango wangukhile phela ngoba kwakungamele ngibe nabangani. Egeyithini kwakuvulwa nge-remote. Ngikwazi ukuyihudula ngize ngifike kwindini ngibacofele bengene. Hayi uma abona ukuthi indaba yami vele ayikho, sengisalelwe nje umgodi la. Asho ukuthi kunobaba kaMaziwe mhlawumbe uyalingana usiza naye. Bengithathe-ke asambe. Uhusband uyazi ngoba uhamba nje manje. Akazi lutho. Sengize ngabona phela kusize lokho ngibikela lo muntu ngoba ngathi akanendaba nempilo yami. Angithathe uma ngise kulo muntu, vele lo muntu simfica usenolaka. Yabuza ukuthi sonke lesikhathi ubuhlaleleni. Athi khona wena mama wavuma kanjani ingane yakho ukuthi iye lapha. Uma asho ukuthi mina bengazi lutho. Asitshela ubaba lo athi uyazi wena ukuthi ubumhlatshelo kulo muzi wakho obushade kuwo. Ngithi mina bengumhlatshelo endlelani. Athi umuntu wakho wena lo uthandana naye uthwele. Ngithi uthwele, athi uthwele umuntu wakho lo uthandana naye. Ukuthwala kwakhe wena ungumfazi wakhe wesi-4. Umfazi wakhe wesi-4. Ngiyanibingelela nonke emakhaya kwesinye isiqephu esithi sibuye emendweni. Ngabuyelana emendweni nihle no-Longster. Yazi ngiphazamiswa yini? Ulize kaMazinyo ngibona i-comment yakhe. Uthi mina ngithi sanibonani bonke emakhaya. Kodwa Lize kungifunani? Ngicela noma ngayibonanga uLizeka le video nimutshela ukuthi ngithi Lizeka phuma kimi. Ngilalela iy'nkinga ey'ningi mina. I hope niyaphila nonke. Namhlanje sihle nodadewethu osuzoshesha esakhe isitori ukuthi yena wabuyelani emendweni. Sawona? Ngiyaphila njani? Ngicela ubingelele babukele emakhaya uzisho igama nokuthi uqhamuka kuphi. Sanibonani babuyele emakhaya. Igama lami uMinenhle. Ngihlala eJozini. Uhlala eJozini? Yeah. Okay. Minenhle. Uba uMinenhle. Minenhle ukhuli kanjani? Like ukukhula kwaMinenhle ubani nje? uMinenhle nje intombazane e-right. Ekhule ngaphandle. Okay, ekhule esandleni sabazali. Sabazali bawu-2? Yeah, baba mkhulise kahle nje. Okay, ukhuliswe umama nobaba? Yebo. Bebeshadile? Bengashadanga. Bengashadanga? Yeah. Okay, kodwa bebe involved empilweni yakho? Yeah. So mina uma ukhula ububuka kanjani umshado? Ekukhuleni kwami umshado bekuyinto ebengiyibona ukuthi yinhle. Because esontweni ayimini ekhaya siyasabatha. Nedi-ke bengibona ukuthi umshado vele into enhle. Okumele umuntu akhule vele eshadile ukuze ezokwazi ukuthola ingane. Oh, okay. So uma uthi niyasabatha ubukholelwa ekutheni fanele ushadele esontweni noma bu-open nje ungashada nomuntu? Open kuona wonke as long ingane zami kuzobe zasemshadweni. Oh, okay. So manje-ke uhlangana phi noMlisa? Okay. UMlisa ngihlangane naye eThekwini. Okay. eThekwini bengize ngokufunda. UMlisa benokufika esikoleni nje bezokwenza ama-check-up nedi nganganaki ukuthi ama-check-up ani. Then ikathatha inamba yami kuba uqala lapho ukukhulumisana kwethu. Ama-check-up angazi uma bezofaka amakhamera noma kodwa nje wayesesebenza yena? Yebo besebenza. Oh. Bekuyizinto asuke bezoyilungisa esikoleni mhlawumbe emakhona ongekho right. So wasebona leli dark elihle. Instead of ukusebenza yena wabona idakhi. I'm sure engasezi nokuzo-check. Umsebenzi azobusa naye umuzi phela ukuthi hayi nangu umama wasekhaya. So waqala kanjani-ke nje? Hayi sakhuluma nje nobhuti wangibuza ukuthi ngomuntu onjani, ngiphila kanjani, kuphi engikuthandayo wrong no right. Saxoxa nje njengabantu waqhubeka isikhathi-ke hayi sagcina sezizwana-ke. Nagcina senizwana? Yebo. Okay, so i-date yenu yokuqala ikuphi? Sahamba saya eGateway. Gateway? Yeah. So wafika kuspoila nje kakhulu lapho wabona ukuthi inzotha le. Okay-ke ukuza kwakhe ekhaya like wayisho kanjani le ndaba noma wabona umuntu eseqhamuka nje? Hayi washo wabona washo yena ukuthi hayi
uyabona indlela engiyiyona ukuthi hayi umuntu angaphila naye. Manje usebona ukuthi-ke angcono eyovela ekhaya. Because umuntu ohlala yedwa akanabo abantu ahlala nabo abazali bakhe abasekho. So mawukuthi uthi okay fine abazali abasekho ama-siblings akanawo. Hayi washo njalo kumina bathi nje ukuthi nje umndeni wakhe awusekho. So uyedwa nje. Uyedwa manje wayesethi ufisa umuntu azovusa naye ekhala kubo. Sure, okay. So manje-ke akhathi ezolobola ekhaya, angidescribele this wonderful day. Kwakumnandi, ngangabhelieve, ngangakholwa ukuthi nami sengaze kube into engenzeka kumina at a young age because ngangina 18. Ngajabula nami ngangabhelieve ukuthi wow, ngiqedile isikole, ngigraduateile, ngishada ngimncane. Shada umncane. Ngajabula ukuthi futhi ifiso zami nebeyifiso abazali ukuthi kumele ngiyi. And nanokuthi-ke ni-prayer yakho uthi kwawukuthi ufuna ingane emshadweni. So mnanga umuntu osethi nje kushesha. Yeah. So manje usuku lakho lomshado-ke nashada isiZulu noma nashada isingisi? Sashada isiZulu kokuthusa kwenza konke. Wembesa yonke into nje wayenza yaba right. Awungichazele ngosuku lakho lomshado, ungangivaleli ngaphandle. Lalunjani? Lalunjani nje yini mhlawumbe wayibona ngalelo suku wathi-ke na ngisho noma kuthiwa ngibe nengane yendodakazi. Yo ngangiyiqueen laphayana, ngangiyiqueen. Ngangiqala futhi nokubona umshado nje endaweni. Ugayi-ke mina ngangitshelanga ukuthi umuntu onemali ntontoni. Mina ngitshela nje ukuthi umfana nje. Because phela nakho ngimazile esikoleni. Nakhona sobezo bengazile uzowenza into etheni. Hayi wangimangaza ugayi mayifika laphana. I-catering, i-deco, hayibo. So ufike esikoleni uyena umphathi? Wayingasho ukuthi umphathi bona babefike njengabantu abazo. Ngisho khona ukuthi ufika nje kanti uyena umphathi? Kanti uyena umphathi. Akangitsheli futhi ukuthi unemali ngalendlela mina engibengacabanga ngayo. Umshado nje bandla ayibahlukile. Should phela wayefuna ukubona ukuthi ugirl ufunani. Yabona nje ama lashes are on point, hair on point. I'm sure wabuka wathi lo ngingamtsheli nje ukuthi ngizokwazi ukumenzela lesi. Yeah, ngoba uzokhe ngifuna imali. Mina ngasakhathalele ngase ngijabula nje ukuthi at a young age ngiba nomuzi wami. Yeah. Okay, so manje-ke umshado kuthiwa-ke na i-20 senibhekene. Yeah. How was impilo-ke seqedwa ama-vows abasekho abantu? Asekho phela thina ade sojabuliswa kuthiwa nokade pretender usethathe leso sigqoko wasilahla lapha. Unjani umshado? Hayi umshado we-right, ugayi wazobakhela even ngisho indle ekhaya because wayibona ukuthi isimo sasingekho ngalendlela le. Wayenuka ekhaya babakhandela umuzi kwa-right. Banjani abazali ukujabula? Ma babejabule baze basho ukuthi ukubekezela kudala impumelelo. Ngempela? Wena-ke wafila kanjani indoda iba indoda? Ngangiyiqueen mina, hayibo, ngangiyiqueen. Ngangibona nje ukuthi hayi unyaka onguvumile wami. I'm sure nasekhaya meeting engasabenziwa nje engekho mini akuthiwa leyo meeting ayikho. Nomakhelwane ngase nginesho ukuthi bazosithakatha lapha. Yo, I'm sure. And then-ke manje-ke isibheda phindaba. Hayi phela indaba isibheda lapha ugayi sethi-ke sahlala ekhaya kancane, maybe sahlala inyanga because lali yakhiwe ikamera lami eceleni. Wathi ugayi usafuna ukube ezama ukuthenga umuzi nje. Okay. Esohlala kuwona. Hayi ke mayicinga-ke wabona ukuthi umuzi akawutholi. Wayesevele ethi-ke yena vele umuzi ebevele nawo. So sebenzisa lo obevele ehlala kuwona. Why ade ngafuni nihlale lo ade ehlala kuwona? Uthe ufuna sihlale khona nedi mina nginganaki ukuthi why because bethe uzongithengela obami. Bese ethi hayi useyishila imizi akayitholi le akayithandayo. Wathi okwamanje sesingahamba siyohlala la bevele ehlala khona yena yedwa. Okay, nginganaki phela ngoba umnyeni wami yonke into ngiyi-understand. Ngithi mina spoiler routine. Hayibo ngithi okay it's fine sohamba. Hayi sihambe-ke. After 3 months izinto ijike phela kuyayithiwa mawusemshadweni mawusushadile kumele ube nengane yakhona. Yo mawuba nengane yakhona-ke sikwenze lokho nogayi ngimithi kungapheli even no 2 months. Siphume isisu. Hayi ugayi athi hayi sorry mama vele izinto ezinje ziyenzeka. Nami nginganaki-ke hayi siqhubeke sihlale ngumuntu othanda nokuklina-ke. Eklineni kwami-ke ngithi ngishanyela ibala. Uma ngishanyela ibala kunendawo nje engayi-understand ethambile shona phansi uma ugxoba. Uma ngimtshela mase siyihlalele nje sidla ukudla kwasebusuku ngithi mina baba yazi kunendawo engayi-understand kahle la ngaphandle.
le ndawo iyavoshoka nje njalo uma ngigxoba kuyo. Ezinye indawo Ezinye zine-concrete. iy'ndawo zi-right ezini, kodwa nje lena uma ugxoba uyezwa ukuthi some things ayikho right. Athi hhayi unganaki, mhlawumbe okungenzeka ayikho right noma inhlabathi yakhona vele ithambile. Ngithi mina okay, hhayi it's fine. Sihlale nobaba kwami sihlale ukuthi kuqhubeka inyanga futhi hhayi ngiphinde ngisheshe ngibambe. Ekubambeni kwami futhi kungandluli ngisho iviki. Hawu. Sengiyableeda futhi. Nakhona futhi akafuni ukuthi ngiye esibhedlela uvela athenge i-treatment ayibeke la endlini athi hayi mama uzoba right. Wena ucabanga ukuhamba uye esibhedlela? Akungifikeli nje akungifikeli phela nami it's my first time ukuba ney'ngane. Kungangifikeli. Uma wakho yena umthinta uthi angimthinti kusa-right phela hayibo. Ngisahleli nemshadweni wami kusa-right angiyiboni into erongi. Because yonke into engiyifunayo manje iyafika. Hhayi kuqhubeka isikhathi. Hayi ngisole uma ngiklina endlini. Kukhala ingane, angazi noma le ngane ngizwa ngedwa yini noma nayo uyayizwa uthule ngamabomu. Kukhala ingane endlini. Uma kukhala ingane ngithi mina baba uyayizwa le ngane ekhalayo. Athi hayi usuqale into zakho zokugula akakho ngane ekhalayo. Mhlawumbe usubuye kakhulu ama-movie athusayo usuzwa ngazathi kunengane ekhalayo. Ingane ikhalaphi uyayibona, uyayizwa i-direction ye-sound iqhamuka ngakuphi? Ngangakayizwa nje ngangizwa ingane mina ekhalayo endlini. Ngize ngimtshele mhlawumbe ukuthi akusizo lezi ezami eziwuthi eseyiphumile. Mhlawumbe kumele ngiyogezwa ngizenzele usiko. Athi hayi lutho wena uzwela nje iy'lwane zakho. Ngithi okay it's fine. Qhubeke futhi iy'nsuku iy'nyanga nje impela cishe wasase siyoqeda unyaka. Hhayi ngize ngimbuze mina ngithi baba yini uma ngiklina la endlini wena ungafuni ukuthi kube khona i-room engilivulayo. Leli room kuthiwe leli. Athi hayi mama unganaki leli room ungalakha because izinto ey'ningi zaboma ngizenzela la. Amadlozi akithi yonke into ngiyenzela la. Manje wena umakoti nje. Ngimbuze nami ngithi awu kanjani manje mina ngangeni because sengathelwa ngisho nangenyongo yala ekhaya. Athi hayi khululeka umuntu wesifazane ongaphandle akumele angene lapha lela room leliyana nje elami futhi angikwazi ukuthi yini lexaka kangaka. Ngehlisa umoya phela ngoba vele ngumfazi kumele ngehlisa umoya. Hhayi ngehlisa umoya. Soqeda unyaka nodala ashiye ngimithisile futhi athole umsebenzi. Bese yangichazela ukuthi umsebenzi lo awutholayo uzomhambisa inyanga nohalf. Oh okay. So it was i-contract ngoba phela uthe uyayisebenza. Yeah, kusho ukuthi kwakuyi-contract. Athi kuzomhambisa unyaka nohafu mina ngisale la endlini ngingavuli indawo la kumele ngingavuli khona ngifocus kulezi zinto nje la endlini kuleli room lakhe ngingathinti. Hawe ma ngingavula day 1 kuthiwa ngingathinti. Ngayicinga ikhiye phela nami ngathi nakho ngidlala umfana ngibhekile bo. Lapho futhi sengimithi ingane yesithathu. Athi nje mama ngiyahamba kodwa ngiyakucela lela room uzongadukeli kulo noma ngithiwa kwenzakalani ungadukeli kulo. Hayi ngiqale ngisoleke nami sengiyasola-ke manje ukuthi lona wayelokhu engixina kangaka ukuthi kulela room angavuli ngobani. Hayi ahambe ngizama ukucinga ikhiye ngizama ukwenza yonke into. Nazi iy'ngane ey'bhizi ziyangikhalela ebusuku. Ziyangikhalela iy'ngane ebusuku uma ngilele ngivuke ngilandele lo msindo-ke manje sengifuna ukuzwa ukuthi lo msindo ukhalaphi. Ngiwulandele uma ngithi ngiyawuzwa lo msindo hayi mani uphuma kuleli room. Hayi ngiqale manje ngisabe ngicinga ikhiye ngizama ukupopola akuveli lutho kumnyama. Ngithatha ifoni ngimfonela ngithi baba nakho ungalele ngihlaselwe imimoya emibi. Athi kwenze njani ngithi le yangane le isakhala namanje ngayo ukuthi ngiyayizwa iyakhala namanje isakhala. Ethe inkosikazi awume mina ngibhizi la emsebenzini ngiyasebenza. Avala ifoni. Goduze ikhiye ngibona ukuthi indaba yami ayikho. Ngibuyele ngiyolala. Ekulaleni kwami ngiphaphama ebusuku ngimanzi. Ngaphansi ngimanzi. Ngithi ngibuye ngitsho ukuthi mhlawumbe ukujuluka ngithuke kakhulu ebusuku. Kodwa ngiyezwa futhi ukuthi kuney'nseko isinye sibuhlungu. Hayibo uma sibuhlungu ngithi ngiyasukuma ngiye-toilet sengiyopha. Hayi manje ngibona ukuthi sengiyabona ukuthi ne-weight ngiyayiluza i-weight. Ngihambe ngiye-toilet. Uma ngiye-toilet ngiyabona ukuthi kuphuma amahlulu vele ngiyabona ukuthi yaphuma futhi ingane. Kanti kwenzakalani? Why futhi lo muntu engafuni ukuthi ngiye esibhedlela athenge yonke i-medication ayibeke la endlini. Uma ngimfonela athi hayi mama ungenzeka mhlambe yama-sign athizeni ukuthi mhlawumbe umithi kodwa nje leyo nto leyo ungathuki kangako. Manje akukuthusi wena lento leyo ukuthi wazi wakhama umuntu.
Kuyangithusa phela ngoba konakala. sengiyabona ukuthi nasemzimbeni ngiyehla, ngiyaphela. Ngiyaphela emzimbeni. Uma ngimfonela futhi nje le phone vele ayenza ama-shortcut ayivale. Hhayi, ekuyivaleni kwakhe lishona ilanga kuhle. Avele angitshela ukuthi wangithengela even nama-pad ngizowafica yalaphaya otophini, namaphilisi alapha kwe-first aid, intoni. Hhayi, isithutha ezimbi phela asazi lutho zivalekile, ngiyithathe lezo zinto Wena ubona i-caring man? Awu, ngiyabona ngithi Nkosi yami. Ngize ngithi mhlawumbe inkinga ikumina. Hhayi, kungilale ngalobo busuku, iphinde ikhale ingane. Lapho yakhala non-stop. Hhayi, lapho hhayi ukuthi ikhala kuphela. Iyakhala kubuhlungu. Nami ngiyasikwa, ngiyezwa ukuthi hayi ngeke. Ngiyasikwa, ngivuka umbhede umanzi futhi. Hayi bo. Umbhede kwenzakalani? Sesiphumile vele isisu lesi sesithathu. Umbhede umanzi, ngiyabuza ukuthi hayi bo. Kwenzakalani nanti ngempilo yami? Hhayi, ngivele ngibone ukuthi akusizi. Yabo manje uba sekunje, angifonela uma. Uma ngifonela uma, ngimtshela sonke isitori. Uma vele angahluphi angangitshela ukuthi uyeza. Ngathi ngiphelelwa amandla lapho, sengilele phansi. Indoda ayibuyi. Sengilele phansi, ngifonela uma. Athi uma, hhayi mntanami, ngiyalizwa udaba lakho kuzolunga. Athi kodwa bese seside nesikhathi ungangitsheli. Usungaze uhanjelwe iy'ngane ey'ntathu zonke emhlabeni. Uthule ungayikhuluma indaba engaka. Ngithi mina ma bengazi bengitshela izinto ezondlula. Lapho sengingondile, sengihlezi ngimanzi nje embhedeni, sengihlezi nje ngimanzi, njalo ngivuka ngimanzi. Ngimangale phela ukuthi ngoba umuntu wami akekho. Kwenzakalani ngempilo yami? As if someone nade kukhona umuntu olala nawe. Ya, bekuyinto ekanjalo. Ngivuke vele isinye sesibuhlungu. Kanti ngizothi ngalobo busuku lobo uma ukusa kwabona uyena. Uma efika uma angangitsheli. Vele umnyango wangukhile phela ngoba kwakungamele ngibe nabangani. Egeyithini kwakuvulwa nge-remote. Ngikwazi ukuyihudula ngize ngifike kwindini ngibacofele bengene. Hhayi, uma abona ukuthi indaba yami vele ayikho, sengisalelwe nje umgodi la. Asho ukuthi kunobaba kaMaziwe mhlawumbe uyalingana usiza naye. Bengithathe-ke asambe. Uhusband uyazi ngoba uhamba nje manje? Akazi lutho. Sengize ngabona phela kusize lokho engibikela lo muntu ngoba ngathi akanendaba nempilo yami. Angithathe uma ngise kulo muntu, vele lo muntu simfica usenolaka. Yabuza ukuthi sonke lesikhathi ubuhlaleleni. Athi khona wena mama wavuma kanjani ingane yakho ukuthi iye lapha. Uma asho ukuthi mina bengazi lutho. Asitshele ubaba lo, athi uyazi wena ukuthi ubumhlatshelo kulo muzi wakho obushade kuwo. Ngithi mina bengumhlatshelo ndlelani. Athi umuntu wakho wena lo othandana naye uthwele. Ngithi uthwele, athi uthwele umuntu wakho lo othandana naye. Ukuthwala kwakhe wena ungumfazi wakhe wesi-4. Umfazi wakhe wesi-4. Hayi, ibuhlungu lento lena angibhilivi kodwa ngiyafisa ukuthi ngazise abalaleli emakhaya ukuthi umuntu impilo ephilwa ngomunye umuntu akangayifisi. Because ungabona umuntu ephila kahle ejabula kanti uyasafara kakhulu. Ima wait, before advise abantu la. Ugcina ungangitshela kunani ekamereni? Ekamereni phela ngaze ngathola ngobaba lo. Wagcina ungavulanga futhi? Angikaze ngivule, angibange ngisabuyela futhi. Because ukubuyeleni kwami kusho ukuthi nami ngangizofa. Ima-ke after nibuya kwaNongoma awubange usabuya kwakho? Angibange ngisabuya, uma wangithatha ngabuyela ekhaya. So umyeni wakho leya shallow grave leyana leyo uyisho ukuthi aduzwa ukuthi-ke na ngathi kuthambile. So umuntu wakwaNongoma wathini? Ubaba phela sesifika lapha siyohlola. Uyasho ukuthi ngoba nje izisu zami ichitheka kangaka, ubaba lo engithandana naye uthwele. Ekuthwaleni kwakhe uthwele ngey'ngane zami. Ekuthwaleni ngey'ngane zami vele la kathwele khona kufuneka igazi lakhe. Le ndlu mina engiyibonayo ukuthi ayivulwa, iy'ngane zami y'phelele laphaya. So lezi ngane oyizwayo ikhala kusukuyizona iy'ngane zakho? Ya, kuyiy'ngane zami. Washo wathi kuleya ndlu engavulwa, iy'ngane zakho y'phelele lapha. Sure. Wathi wena ngoba umfazi wakhe wesine, Ima, umfazi wakhe wokuqala. kanti usekawashada? And bona bashona bonke.
So nawe bekufanele ushone. Bengifanele ngishone kwasizwa ukuthi ngahlakanipha ngasheshe ngafonela uMax-early indaba yilungisa kuse-early. Washo futhi wathi lento izwe ivoshoka laphaya ebaleni. Umfazi wakhe wokuqala wathola ngaye wamshayela isipikile ekhanda wamngcwaba emile. Wamngcwaba emile? Umshayela isipikile ekhanda wamngcwaba emile. Yabo lo lasuku lo la kube kuyangami. At that moment awucabanga ukuthinta amaphoyisa uhambise like yena uthini lo baba? Mina ngithi phela ngoba kuvoshoka laphaya uthi yena inhlabathi mhlawumbe ithambe kakhulu. Awunami phela ngisemathandweni ibe unhlangana. No, ngisho siutshelwa manje lo baba ukuthi kena nansi into. Wena ucabanga at that moment nifonela amaphoyisa noma usucabangele yakhe impilo kuphela? Engase ngicabangela mina nokuthi ngiyabonga ukuthi ekugcineni kuze kutholakale into enjengale. Ukuthi kanti ngihleli lapha njengomhlatshelo womuntu. Uma sithola ke ubaba asho ukuthi uzongilapha. Izinto zizobuyela kumnikazi. Hona. Useshela ukuthi ingane zami lezi ezikhalayo yizo lezi ezikhala lapha ya. Futhi akafoyi into ebenza ukuthi ngingabi nabo abangani omakhelwane bayazi ngesimo akasiphilayo ukuthi vele uyathandana nezingane zabantu. Ubhuti yena ngokuhlala akekho ejozini. Yena ukuhlala kwakhe uhlala yini le ndawo lesengaze ngayikhohlwa. Sho. Uhlala kwakhe uhlala eMkhuze khona indawo kuthiwa kuseMkhuze. Uthatha abantu abasekudeni vela bangazi ngehistory yakhe ukuthi umuntu ophila kanjani. Mina into yazi yangiphumelelisa ukuthi yena ahambe eqala emhlabeni kunami. Ngoba ubaba lo washo wathi izinto uzoyithatha ebisele kumnikazi. Imake akhatheke sethola ukuthi is it possible ukuthi ngoba ethiwa ukuthola umsebenzi waye enyangeni yakhe? Mina ngicabanga ukuthi kwakuyindlela adidisa ngayo kumina ukuthi ngibe ngithi uyasebenza. Mhlawumbe esathi uyovuselela izinto zakhe khona lapha. So ngoba ke uMavisani wakuthatha naseniphindile ekhaya akazamanga ukuthola. Izinto vele lapha zasezibhedi vele kusho ukuthi wasegadlana vele lapha. Amandla ngabe yena vele ashesha amphelela noma kwenzakalani. Cause nje akuphelanga ngisho izinsuku baba engilaphile washo ukuthi izinto uzoyibuyisela kumnikazi. Uma eyibuyisela kumnikazi vele wakuphoqa ukuthi lo muthi akuthiwa ngosebenzisele ekhaya. Ngeke ngizabuyela la ngishade khona ngoba kusho ukuthi ngangizofa aphinda athatha ingane yabantu futhi enye ayiqhubekise la ugcine khona yena. So ingane wakwazi ukuthi kena imoya yazo ke akwazi ukuthi ayikhulule. Wayikhulula ingane. Sahamba soyibeka endaweni zazo zagezwa sazetha amagama. Zenzelwa ilade yonke into. So ekutheni amagama nayibiza ngase isibongo sasemshadweni. Lotho kwathiwa siyibize ngesakama. Ngezakama. Yo, okubuhlungu nje ngakho konke ukuthi abantwana ngisabatholi. Washo ubaba ukuthi indaba yami vele ayisekho. Ngiyasakwazi ukusiza. Sengiscrap nje into angangisiza yona ukuthi kuphumelele idemoni lekimini elingisebenzisayo. So manje ucabanga ngomshado? Umshado ngeke ngisaright okwamanje. Kodwa futhi angibona ukuthi emshadweni ngisangaya ngiyokwenzana ngoba vele impilo yami ayisekho. Angeke ngisabathola abantwana emshadweni ngizokwenzana. But ke ukungabathola abantwana phela kusho ukuthi ke navimba ihappiness yakho. Mhlawumbe umuntu esengamthola sisingahlala phansi sikhulume njengabantu. Mhlawumbe maya understand sesingayi adopta ke ingane. Yeah, there is adoption lapha ngacishe ngafa. No, but so at the moment usayihlalele ekhaya usakhokha umoya. Angisahlele ekhaya nje. Bese nishada isikhathi singanani? Hayi bese siqedile 4 years. Seniqedile 4 years. So yonke lento le go through yona yena ubona money making machine. Kuhle egazini futhi kimi. Kona lapho kuba ngemfonelanga uma futhi nami ngase ngizoba ilomfazi wesifoko ofayo ke. Aphinda athwale ngayo aqhubekisa ibhizinisi lakhe. Umuzi usakhona la nanihlala khona? Do you think isidumbu sankosikazi lo oqala sisakhona lapha? Angazi angangiqamba manje angiphindanga ngabheke emuva. Nakhona la ongabona khona ukuthi usile nomuzi wethu akawakhanga eduze kwasekhaya. Waphinda wakhetha enye indawo futhi futhi le ndawo lagila kuyimkhuba. Yilawa uzogqiba wena khona ke lapho. Yo. Ungathini kusisi osekhaya ofuna imali othi nje ngizoshada umuntu onemali? Ngoba phela clearly every day sa understand ukuthi ke na abanye abasashaya hard working sebeshaya lento yomthwalo. Mina ngisho bandla ukuthi hayi baqinisile mabethi impilo ephilwa ngomunye umuntu ungayifisi. Uma uhlupheka manje uhlupheka sengakasebenzisa isikhathi sakho sokuthi ube right ube nezinto zakho.
kunokukhupha ukuthi ufice indoda enemali and wesiphathi vele ngamthola eThekwini. Usuthini manje ngeTheku? Angiboni ukuthi eThekwini khona into esile ephilayo eThekwini eyenziwayo. Hayi bo, hawu. Ngeke. Hayi mhlawumbe la eThekwini. Wafika Uyazi ukuthi vele eThekwini amantombazane alandela ibhodo econsayo phela nami ngabona ukuthi hayi bo guys. Plus ke phela wayomphathi nami ngabona ukuthi hey bo. But lokho wakuthola after nje. Efika thina esikoleni wathi umphathi wabo vele. Like angazi uma uyi-supervisor. No. Uthe uthi wayisebenza Kathusha. So lokho ukuthi ke umphathi awukutholanga after. Wayesebenza kanye nabo Wayesebenza kanye nabo. Wayesho ukuthi akasebenzi njengalabo. Kodwa engacacisi ukuthi umphathi. Okay. Mina kwangicacisa ngisemshadweni ukuthi hayi ngumedem. Kanti angazi ukuthi ngumedem oyoyifaka odakeni. So tell me, is it possible ngoba adethi ke nakanabo abazali nama siblings ukuthi mhlawumbe nabo babe umhlabelo? Mhlawumbe nabo wathola ngabo phela ngoba lento kusho ukuthi iqala ngokuthi kuthiwa umzali, ingane, kuye ngokuye. Yo, hayi. Engijabulela nje ukuthi agcina imshela amahlathi wahamba emhlabeni. No, sibonge lokho. Into ayisekumele ayinikeze inyanga phela engasekho induku abuyela kuyena. It's sad ukuthi umuntu mayenza lokho uyakhohlwa ukuthi naye uzofa. Yeah, uyakhohlwa. Uyakhohlwa lokho. Yo, hayi nezwe lababukela emakhaya. Yabona nje izathu. Yabo kuthiwa ke na walk a mile in my shoes because omunye obuka umini ukuthi ke na hawu washiya umshado omuhle kanje sasibhiyoza kangaka ngemnaka ngizowubamba. Kanti mase uhleli phansi ulalela isitori sakhe umuntu you like hayibo. Hayi ngeke kufanele ngabe nokuthi usaphila. The mere fact ukuthi usamuhle namanje kufanele ngabe wena ufika uboqokile nje ingekho indaba yakho. Uku-accept isimo kona kahlala ngathi kodwa nje nga-recover. Yeah. Uku-accept isimo. I know sibonga lokho. Yo babukela emakhaya siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kwesinye isiqephu sithi ngabuyelani emendweni. Please feel free ukuthi kena nawe uma unesakho isitori ungixoxele uzohlala nami la uzosixoxa nawe sakho sonke bakithi siyagowisha kuningi so akekho umuntu kena ozohleka isitori somunye ngoba hayi ziningi and futhi zonke zisounda zizintsha every day. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngulungisa ngithanda kakhulu.